Ngendethelele makholwa ingcwele. Amen. Ngibonga ukufika noma ngedlula kodwa ukufika ngiyabonga ngalolu suku olukhulu kangaka. Ukufika kwami ke ekhaya eNhlanhleni ngifana noSpec no iSpec umhloli ke ukuthi bazobhala ama-exam noma kwenziwane ey'koleni afike umhloli ezohlola. Nami ke ngizohlola ngilikhumbuze ukuthi ubhalwa kanjani. Siyababongela omama ukuthi sebeqile ethestini. Usele ethestini usale ngokuthanda kwakhe. Njengoba esalile-ke angamhluphi umkhokheli. Aqhamuke ebuhleni esephethe inotebook yakhe. Mkhokheli nangekho, mkhokheli ngangingekho, mkhokheli ngangekho, manje mkhokheli ngicela ukuzibika nami ngangekho. Bese nikela ahlukumeze umphefumulo wakhe. Umnikelo sefungo kuyindaba ejule kakhulu kodwa abantu abayinakile. Umnikelo sefungo awuphathiswa. Umnikelo sefungo awunikeli ungayiqaqi ifindo elikhona kuwe lelinye ikholwa noma nomunye umuntu. Uphoqa ukuthi uqale uqaqe ifindo kuqala anduba unikele umnikelo wesefungo. Umnikelo wesefungo awufani nemali yestokfela. Istokfela mangiyimemba ngibhakisa enye imemba ukuthi ubongisiza ukhokhela estokfeleni. Kodwa umnikelo wesefungo uphoqa ukuthi uziyele wena umkhokheli, uye wena umshumayeli, uye wena umphathi, ufike uguqe bese uyanikela. Futhi uma kukhona ifinjwana elikhona ungaqala unikele. Cela kumkhokheli bengicela ke sibuyele eceleni ngithi ukuthula lokho kungihluphayo. Ukuthulule lo mgcojo wakho phambi kwakho uqede ngikugqibe khona lapho kuyima uzobuya unikele. Ukukholwa kwethu
ligcwele unyazi lwezulu. Unyazi luyaphila ebuhleni futhi luNkulunkulu akaba uNkulunkulu. Amen. Ukholwa akusikhona ukugqoka ingubo emhlophe. Ukholwa akusikhona ukusukuma ukhetha inkosi ukuyikhetha inkosi esebuhleni unyazi. Ukholwa kuyinto ejulile futhi elula. Ukholwa ngingathinga mama. Ukholwa kuyindlela ekhombisayo ukuthi ungumuntu ophilayo noma ungumuntu ongaphili. Uyenzeka umuntu aphile umbone life kanti kahambe emhlabeni. Ukhona ehlezi naye endlini noma ehlezi naye kamakhelwane noma ehlezi ohlala naye emgwaqweni umbone ephila kanti akaphili. Uyayifela. Ukukholwa ukuthi kufanele wenze into komunye umuntu ozothanda lento yenza kuloya muntu makuthi yaphenduka ngelanga yenzeka kuwe. Ungayenzi into komunye umuntu ongeke uthande uma kuukuthi yenzeka uwe. Akana mangizwakala kahle. Amen. Abantu babumshumayeli banamhlanje bafuna ukukhulume kahle nabo. Ubachazele kahle. Ukukholwa kuukuthi ngaphambi uthanda uNkulunkulu kufanele uqale uthande lo hlezi eceleni kwakhe. Ungaba sethempeleni, ungaba seteksini, ungaba sebhasini, ungaba sesimeleni, ungaba sekhaya. Uma ufulele ukuthanda lo ohlezi eceleni kwakhe kuzoba kukhulu ukukholwa kuwe. Khona incwadi yeBhayibheli ethi ungasho kanjani ukuthi uyamthanda uThixo kodwa ube uzonda umakhelwane wakho na? Kule esho njalo eBhayibhelini. Manje-ke bakholwa amahle enkosi unyazi lwezulu. Kubalulekile ukuthi uma ukholwa igrosa yakho mo grosa esitolo ingasali Colgate. Ungagrosa esitolo uqeda uthenga amakhanda yonke into kodwa ukhohlwe iColgate awenzi kahle. Futhi kubalulekile ukuthi uma ukholwa iColgate iphelele eqala unezinto zonke gijima yokwenye. Ngoba ubona iColgate ingakupheleli nje ingoba awuyisebenzisi amazinyo akho akayitholi idust akangcoli ngokuhlala uthuke nje. Bangithulela amakholwa ngithe wena uyathanda ukusilandela apha siyakhona uzophuma 23 avalelise kumshumayeli. Shumayeli senginikele sengiqedile sengicela indlela yebuhleli. Omunye usihambile kwamanje usebuhleli.
senike liqedile 14. Kodwa inkinga enkulu uzohamba enjalo abuye futhi enjalo. Khona uzohamba emhlanganweni azabuye emhlanganweni engazanga izwe indaba exoxe emhlanganweni yendoda ngedelelekile egqoka umnazetho obemuhle ifike le ndoda iguqe phambi kwakhe naphambi kwabo bebaningi ithi le ndoda lithi izwi lenkosi inkosi inibusise uzohamba ngabuye lo ndoda engayibonanga. Umuntu ohamba azabuye engazange asithole isibusiso athi imali ayikho. Uhleka ukuthatha isikela ayosika utshani isithungwane asibeke ekhanda athathe asise lapha afika sibeke ukhona uzoqhamuka athi lithi izwe lenkosi abuye nenhlanhla ezemhlabeni khona uzohamba nje azabe abuye ngoba vele uhlezi kahle. Omunye uzohamba mombuza ukuthi uqale emhlaka wani ukusonta olala nathi obenzile babe bangaki babe babili. Ofanele bangakobenzile ube wodwa uhlulwe inhliziyo yafuna emhleni yakho ukuthi kuthiwe ngiyene enhlanhleni yakho yabona bangaki inhliziyo yakhe yajika yabona lezi zinto ongafanga yalwanga ngazo ukuthi omunye afende adume nabantu angabazi ahamba ngabuye umuntu ahambe neshwa abuye neshwa ishwa lisilwane esibi isho bowesha lapha ngerenge ungena ngaphakathi liyaqathana isale eceleni ikulinde. Mawenze kahle ngaphakathi ebuhleni enkonzweni uyofika selibalekile ungasakuboni afu ungasaliboni. Kodwa uma ukuthi awenzanga kahle uzofika selilihle kakhulu kunokuba wawushiye. Khuluma ngesono. Khona umuntu ongavumi lahlukane nesono. Usitha ngenkani. Ukuthi umuntu mezonda umuntu umzonda kule kubona ngisabantu abangona amanazatha sibana ngamthandi bani yini edala umthandi bani aphendule inkulumo esayazi ukuthi yakuliphizwe athi abantu bangiboni inhliziyo yami ayimthanda ngimpiwe yasho kanjani ikholwa wena ukukholwa kwethu umthetho evangela awuvuma ukuthi uphume emzini kababa wakho emakini uye eJulayi ungazange uguqe lapha emsamo noma uguqe endaweni la ushisa khona impepho yakini angabe ushisela ucele kubanikazi bakho laba abaphethe ucele uyaJulayi ucela uhamba kahle uthandaze usibophile imithwalo yakho uphume uyikhweze enqoleni noma emotini ushaya imoto yakho kuhambe ebuhleni awuvumi umthetho uhambe uye eJulayi ungazange uthandaze noma ubuya emhlanganweni ngavumelekile mase ubuya emhlanganweni usubusisiwe bese uhamba ungena nje ezitolo ngalesikhathi ungena ezitolo le bilozo kuphumela ngale ebuhleni nenhlanhla yakho phela sibuzo sakho
ophume nasebuhleni siyasala uma ukuthi ube uvazi ke uhamba ungena uhamba uthenga ke wathenga lento ongayazi lento ethenga yini igama layo kodwa nenhlanhla yemali athenga lento angayazi ukuthi igama la lento yini idingo sakhe abe shisibuso sakhe uphume emhlanweni abadala bazokhumbula uma uphume emhlanweni uphuma uqonde mawukuswelwe ekhaya ukude awazi ukungena emzini womuntu umqoqo ngendabulala ngilaseni ngifihla ikhanda awuvuma umthetho uthi lala esihlahleni ngoba mhlawumbe ungena kwamuzi ulala khona siyasala isibusiso yikutombela ayaye athi bethandaza athi inkosi siyazi usiphi ibusiso umfundisi utombela abayibamuzo uyasho njalo kodwa Nkosi sisize uthathe lezi ibusiso ozosibusisa ngazo uyithathe uyibeke emasangweni yemizi yobaba uyasazi wena uthi siphumaphi ngamunye ukuthi masifike emasangweni yemizi yobaba singena singene nazo zibe ukuphila emakhaya akungenwa ekhaya ungazange ukhuleke Ungasazi isibongo sakho noma ungasazi isithakazelo sakho uyayithi uma ungena ekhaya lakini lelo phila lolozelo kulona uthi mina ehle ekhaya mongele emzini eNazaretha ungasazi isithakazelo sakhona kodwa ulimi lapha ekhaya luthi thana imini enhle nomubusa okuhle mofike ekuseni mofike ntambama uthi ntambama enhle mofike ebusuku uthi ubusuku okuhle ulimi lapha ekhaya alifani nolimi labantu bezizwe alibonga unyaka amen nokuhamba lapha ekhaya akufani ukuhamba kwabantu nokwenza kwalapha ekhaya awenzi into ezomuntu ongesilona iNazaretha bese uyenza wena uyenza lento uzudlebeleke uyoyenza sebuhleni uyabonakala ebuhleni sezokwabovu iminwe udla ama-fried umile umthetho lelivangeli uthi uma uthenga into lapha ey'ntweni ey'dayisayo ufuna indawo uhlale phansi bese umhla alishi iNazaretha limile noma kuthiwa kukiphi ikhona alishi iNazaretha limile loya muzi esabona awuvuma umthetho ukuthi ufike uquphe usuvunule noma uvuke ekuseni uye emthandazweni uquphe bese uthi phansi etshanini bakhona yakhosa bafowethu umuntu ethule kanje awuvuma umthetho indoda ifike itholwe izingane zayo ebuhleni ngikhuluma ngaloya muntu yabona ngokukhona ebuhleni akazi ukuthi uyazi akazi ukuthi ebuhleni yokwenzani khona uzothiwa ngena umdedele amadoda angena ngapho omama bengena ngapho umthombe engena nomama uyekelele ungena namanye amadoda ifike indoda ebuhleni iyagula imiswa lapha ngaseyofisi iy'ngane zakhona zipaka imoto bathi abanye hayi thathani imoto la bazokuba baningi abantu ibeke ngale ngasegcaweni kompompi bathatha imoto abafana bayimisa ngale suyehla lo baba uye esontweni uyafika uyahlala lapha uthola udonga uyancinga usefika ukukhwehlela lo baba usiyakhwehlela akawuvali umlomo kwakhasha ikatha lesikhwehlela lawela phansi bamfunela amanzi abafana aphuza amanzi walulama wa-right kwaphela ukhwehlela yaphela inkonzo wasehamba eseya emotini uthi efika ekhaya zilizile insukwana kwamfica ukufa kwahamba emhlabeni kwakuhle kwanconywa kwakona konke nje kwanconywa afika amakholwa ezomncoma ukuhamba kwakhe nokwenza kwakhe
nokukholwa kwakhe nawo impilo yakhe ayincoma ayiqeda kwasesikhathi wafakwa ethuneni yaphela insuku ezimbalwa wabuya ube nenhlanhla yokuthi akwazi ukubuya wabuya kwezenganeni zakhe Madanyami yebo ezulwini ngiboshiwe babu boshelwe na ngiyakhumbula ningethe ngemoto ebuhleni ihlala lapho odongeni ngifika ukukhwehlela bathi labafana babo ude he angifelanga phambi kodwa kwachaza isikhwehlela siphuma empindeni sawela phansi emzini kaNkulunkulu kwangcola umuzi ngakho ngiboshelwe ukuthi ezulwini ngangcosa umuzi kaNkulunkulu ngokungenhloso ngangazange ngiphimise hambani niyebuhleni niyongihlawulela Kangangane libengami engithatha iqoqi ngifaka isitubhu bese ngikhupha bese ngidimisa phansi Ngisabe ngidimisa phansi lengilozi engigadile ingakuphi akekho mana ingilozi yakhe la Ngishingane inengilozi yakhe Umthetho wevangeli uthi mawuqeda ukuqupha mawuqupha amanzi wafake ngishini amanzi wathi uqupha ngawo wathela kulamanzi wathi ugeza nawo nakhona futhi bawaqeda awaheli uyilapha ngishokini uyilapha phansi ndishwini aphuma amanzi endishini akho kodwa ngoba ngisakwahela awumazi uyihlo zala nombabo wakho nomkhulu wakho ukuthi ungaphi uzotahela uhele kuye Besethu malokazana noma ingane yami yangithela ngensila awuzange unake kuyisono ukunganaki Alibonga unyazi amen asike isono esitulunganaki enye ingane iyayihleka ukuthi uyise isigwini kuhlule ukuthi ubaba wayo isigwini umkahle ubaba wayo unenhlanhla yokuthi ukwazi ukuyithatha ingaboni ingane ukuthi ubaba wayo akaneme ayithathe ayifake emotweni bahambe bayikhawashi bawasha imoto ikhoswe ingane ukuthi ayithatha amanzi ithela amanzi iwasha imoto yakubo ingabethu uyise akahambe ukhipha 50 rand lapho la kwasha khona imoto lo 50 rand zikwembili ebenzozidla lekhaya inkinga lengane yini ayinaki akhuluma umkhokheli aqede umngamo ubhizi uphethe ifoni ubuka ama-movie ubuka TikTok uya WhatsApp lapha akale ndaba nomkhokheli we masibani uyahlakelela mawugale nkosikazi ongaphwanga ukukhuluma kahle ngeke ngisho into ohlaza Wena ngikhulume kahle ukuze understand ongaphwanga ukukhuluma kahle athi wenkokheli mina ngikana umfundisi isikhathi sakho ngamnazo ikinga yini unganaki kulabuze siyabona uNkulunkulu asimemele kuwo Mawuthi wena inhlanhla yafika yashe inkunga emzini kayihlo yazokumema waba nenhlanhla wahamba awuyilapha ebuhleni ungamenyiwe Buta kwenzeni uye emhlanganweni ungazange umenywe awududura manje kodwa kusho kuwe ukhombe ohlala nemali yakhe ahlale asibeke emhlanganweni ngoba emhlanganweni akazokwazi ukuthosa iqanda Uthola ukuthi lo ngenalo isenti uyena othatha umthwalo wakhe wayihlaba ekhanda waphuma walalisa wathi esabeka ephuma endlalweni uzumbutha usibani mambeka kanjani wangimaze ngenalo isenti wena onencwaba emali usale inkingi bekuphi awumenywanga khona nenhlanhla ozophuma kulezi zinto msebenzi safeyami ebuhleni sozabuye ngo-Agasti kodwa inkinga enkulu manje ubheka igama lakhe encwadini yabangcwele alikho akazange ayinike inhliziyo yakhe ukuthi uyowenzani wambili nje
wakazi uduma, waphuma emgidi wangagida, waphuma isabatha wangasabatha, waphuma isisho wangangena edlweni, waphuma lapha lenze khona ngeke usikhiphe imali uthenga isibusiso asithengwa akuthengwa ngakolide akuthengwa ngamali akuthengwa ngakolide akuthengwa ngamali angemali akuthengwa vulile ikumu emehlweni wasuwakumbe emehlweni nami ngibona ukuthi khanika yedwa umuntu khona okadelele esibhedlela wangena ICU waphuma uthi wabona esebusheni kodwa ebusheni wesamba ngizonyathela phansi ukhanya phansi utshani bakhona umhlophe ngathikho uthi wathi uyabona kuphi lapho wathi angiboni kodwa lapha kusebuhleni awungcoliswa lo muzi uyaklinwa lo muzi uyalungiswa lo muzi eyitshela ezesibhedlela moya kujulayo imthwalo eyihlunga ayingeni yonke imthwalo kujulayo ayingeni yonke imthwalo ku-October ayingeni yonke imthwalo kuJanuwari khona imthwalo eyihlungayo hlobo sami esihle enkosini awuyayisho yonke imthwalo yahlunga usuhlungile wena amaqhuma angeni indlela sami inhliziyo engangeni indlela sami lento noyithola kusindayo engewona umthetho wevangeli nekukholwa ayingeni udala inkinga noshepu uzahlabelela athi ayingeni imithwalo isango lincane angingenwa nemithwalo wena ufuna ukuthatha umthwalo wenzondo uthi uzonda mina nje nami ngizonda wena uthi sibangane kasazi ebuhleni siyabona uNkulunkulu asikobona umprofeti engathi amakhono ambizwa ebuhleni ngelanga uNkulunkulu azosimama ngalo asiyi kobona umprofeti kodwa inkinga enkulu esakumbona uNkulunkulu owunyazi nezulu amen amen awuzobuya wena usolile ngaze bamshumayo ambike nayihleli kodwa inkinga mshumayo njengabuya ubaba ngazi ngimbona ubaba uyinali kuhleli akekho umuntu ongamboni ayibonyazi lokho bathambuka bahamba phakathi kwabantu bangamboni adlule phakathi kwabo yabe ngenyawo bengamboni ngenyanga adlule ngemoto bangamboni amehlo akhe akazange avume nabakubo abavuma ngokuthi ambone uNkulunkulu uma bukafuna emgidini avele phezulu emotweni ezonika abagidayo isibusiso uthola ukuthi wena uzobuya ukhuluma iphutha uthi ushembe ngambonanga zibuze ukwenzele kanjani ngangakwazi ukubona uNkulunkulu wami na uNkulunkulu wami nezweni thothona kawukho ulibele ukuphendula ndikile adla kahle amanazareth manje azi uNkulunkulu wabusisile ngaphinde futhi ngehlise ivelweni manje
Noma manje lidliza into right. Athi ikhole kumndawo kaLuthi ngesabatha nenkonge banazane. Manje akhuluma ngamhlanje ngamapizza. Akhuluma ngoBriani. Akhuluma ngezinto ezimnandi. Ubona inazethe ivula icool box. Ngiyakhipha checkers. Mawusaphatha ngoshekasi uyisini kwabanye. Mawuzokhipha isikhaqa sikabhatata uthi uyasidla umuntu ekhipha ipizza eduze wakho uvela ubone ngathi awukhona. Unyaza nabo uNkulunkulu walapha ifridge la kwakho ligcwele. Unyaza lo uNkulunkulu kuwe. Ukhona wafa isikhaqa sekabishi efridge tamba ungezokwazi ukuthi uzosithosa nani uzosidla nani ithunya kuwe. Amen. Unyaza lo uNkulunkulu kuwe uhleze ekhaya sebenza ungenawo 2 rand manje ephaketheni ungenalo ishumi lokuhlambuluka masishaya lokuhlambuluka kodwa ithunya uNkulunkulu khona kunjalo. Amen. Unyaza lo uNkulunkulu kuwe bekuzonda ngomoya Nazareth amaningi amaNazareth avamsile ukuphahla ngodaba oluthathakathi ubani yathi nedala bathatha wena uzuphatheka kiya babethathakathi ngoba usuke sekuzamile wafuneka ukuthi noNkulunkulu wehluleka ukuzuza bese akathakathi ubani ifisa ukubona inyanga yakhe njalo ndaba ngoba ngalesithi wena ezofika wena sewuthe ekhaya kababa wakho lala nathi namhlanje usigcine ngomsa wakho ushinazaretha ngaphandle komuthi uwele ukukho nesiqamelo ulale bese uvula TV yakho ubukele TV uzothi ufika yena ekuzokwenza into ezi ushembe mina wena uthe lala nathi namhlanje wena uthe ube lukukho nesiqamelo awuzange umeme umuntu uthandazane ingane zakho. Amen. Ngeke angasho umuntu uthetha ngomsezamile sekuphela imali sibona akalimala kafe akathakathi ubuya ngomzolala kuphela ingomsezamile Thixo wami walala yokhokhela amahlubu bambona banzimela akulungile iNazareth ihluphele lizelwe ibhayisikophu endaweni bengenandaba abanye abazalwane nalo akulungile iNazareth ligule lizelwe imbukiso amakholo egqoke emhlungu wezimhlophe ngesonto bengenandaba ukukholwa okuhle ukuthi sithwalisane imithwalo
Amen. Umthwalo nimusu ukuthola wedwa. Ubekela esugidini. Subondo sehlula yini. Mase ubona sehlula somozula. Sithi wena sibani thola lo. Wena thola la. Wena thola. Wakathi wena mnika zomthwalo uzogcina ungathole lutho. Kama mozulu umthwalo uphele usizo kuwe. Uphele ukuthwala ubuke uNkulunkulu ophambi kwakho. Kodwa ke eBhayibhelini ngapha ufunda isitimeleni senaphupha ngaso isitimeleni. Eyayithi abazalwane abasha badwatsane imithwalo yesho njalo nje. Kodwa inkinga enkulu mozobukelela inye ikhona hlupheka iNazaretha ikhonza unyazi nawo khonza unyazi iNazaretha lilala dlile iNazaretha liqoqa umNazaretha odabukile kodwa inkinga kuwe iNazaretha you12 awukwazi ulembulela iyembe selaze yaguqa emqaleni lesabatha ngoba yilona lodwa alike elinye awukwazi kumembulela yena ngahamba isizwe la ezasina la ngeza kwanene la osiko iyonene isibongo sayo ihamba emhlabeni iyafika ngale kwelizayo kodwa hawu wenze kahle nazi isihlalo sakho ozohlala kuso nansi indlu yakho ozohlala kuyo kodwa inkinga enkulu awukwazi ukungena hawu ngoba ngenzena sengqonyo yathi inkulumo yasezulwini wenze kahle emhlabeni kodwa inkinga enkulu akukho owake wakwenzela uShumayeli wakho uNdlovu nenkosikazi yakhe uMashange hayi nkosi mabangizwa mama wamekahle ukholwe kahle kodwa inkinga wena nene awaze umenzele lutho umShumayeli wakho uNdlovu nenkosikazi wakhe uMashange wena agcotshiwe wazwashona la edluluva ephangweni uNdlovu bamaza abadala kube uNdlovu bekuthiwa uManqindi lapha unene kuboshela ukuthi akaze amenzele lutho ikhuluma isingisi wabuya unene wazenganeni zakhe wengane isizeni ezulwini nginikiwe indawo okuhlala kodwa inkinga enkulu kuthiwa ngikwazi ukungena okhimqathiwe nabo kuthiwa ngeke ngikwazi ukungena ngoba ngaze ngimenzele lutho umShumayeli uNdlovu kanye nenkosikazi yakhe uMashange zagijima ingane zanene zalapha eDisayi zafike zathenga iyembe elimhlophe umehluko unene usengale kwelizayo uNdlovu wanene kwethu zafika zathenga iyembe elimhlophe lathe u15 rand kuthiwa liyabiza 15 rand kodwa wo7 neshumi yamthengela lengane yabuya yathi baba umShumayeli ngithi nyo baba uthi uNdlovu ukuthuma baba wakho ngoba kuba bakho semngcwabeni nje kulezi izukwane ezule ithi ingane baba ithi insizwe baba ubuyile wathi ezulwini kuthiwa akabuye ngeke ahlale endlini nazihlalweni esimfanele ngoba akaze akwenzele lutho uthi asiphuthume sokwenza into eyodwa ngehle sizomnika ngithenge imali yembe lesabatha ukuthi ugqoke ngesabatha uyayithatha uNdlovu iyembe yaguqa uthi enganeni yabonga mntanami uNkulunkulu ambusise uyihlo kanye nawe iyalala ingane uyabuya yabona mangazi indaba sezulwini wazi indaba la emhlabeni umhlaba unalutho nje umhlaba ufuna imali kwanti uyovota wena wenza yonke into wena awunalutho nomhlaba angesho ukuthi ngayivota ikwavuka umfundi wathi ngayivota iyalala lensizwe ebusuku uyabuya uyise ubuya usehamba nomShumayeli umShumayeli usenyameni ubabona beza kuye umShumayeli ugqokile kodwa umShumayeli ulele kwakhe kodwa leli yembali kwelengane useligqokile uthi kunene ngiyabonga mntanami
ungikhululile ngingenile ekhaya bangcwele uyambona uShumayeli ugqoka kanjani lelembo umthengelelana usegqokile uthi ezulwini angene angazi noma ngizokala kahle kodwa ngiyacabanga ukuthi amen ngikhuluma ngomuntu ongale welizayo ubonakala sehamba nomShumayeli umShumayeli unganene kwethu yikho manazethe kubalulekile ukuthi makuwukuthi kuhamba umgcotshwa ethempelini ufuna lapho nembuzi ekhishwa ibandla akade mphethe emaphambi kwalo encanyane ngala azofukamiswa ngaphandle komuzi wakhe uthi hoyi mana sibekwe phansi isidumbu ukhishwe ihlatshwe lembuzi ingakahlatshwa ukhuluma uzokhuluma athi uMshumayeli emkhokheli sicela ukugeza inhlamba ebese kuthukwa ngayo ubungathukwa izingane zakho ubuthukwa yithi ukuze afanelane nomuzi wamaNazaretha umgcotshwa nje begcotshiwe umaninginiki uyayikazela ulimi lwethu lwenhlamba kodwa uthola umuntu enganenzaka uyigodi kodwa kuthina ngoba uthe nje ushembe uNkulunkulu nimthukela kona lokho wena ufike namanzi uzobusisa uyafuna uMshumayeli akekho uthathe indlela uthuphutume lephuthume khona usamthuka uMshumayeli sezenza ushembe uthi amanzi mina ngizathatha ube nafana athi uMshumayeli angafiki usamthuka yonke lonto iyaphoqa ukuthi lelinye ilanga manje ohamba emhlabeni nimgeze umuntu okade ehola egcotshiwe phambi ngaphambi kwalimngenise emzini wakhe akekho umuntu othuka izingane zakhe akwenzeni abantu abakuthukayo ilabo abantu othi bona nyamazi uNkulunkulu abadingile abesinama bese bethi yambona-ke uyitshela ngathi yambona masifana uyitshela ngathi sebona njengoba nje sathi akabomkhokheli sebona ukuthi mkhulu thina silishi sihamba ngemoto ephezulu usumgcokile umkhokheli uzozila ukhathala ingilozi athi khathala esontweni wakuthanda esontweni ngoba unembeza lakhe ukuthi lo muntu engimthukile lento engimthuke ngayo kayisekho bese hlabelela ishembe abhale indaba ushembe athi hayi abaphela amandla ebukholweni kholweni babo hayi abaphela amandla akaziwa babumkhize shumane Nkosi noma abadala bakhona endlini noma mama abadala khona isakhona lenkolo okhokhelwa ngayo abantu Masi 23 Masi 14 Masi 25 Sibanibani yebo hlabelela sigidi athi nguna sisodwa hlabelela sibanibani sigidi bese ethi
lo lihlabelela bese ethi kufanele sikufundise ukuhlabelele siyazi ingoma yakho oyithandayo ngoba ngaleyo ntaba zamazulu umuntu uqhamenza semathafeni eze kubula imkhosha ehuba ingoma yakhe ngaleyo kwenzayo kuyahlatsheleka kungena ngokusina emasangweni kubalekile ukuthi umuntu engalo uqobo niyazi lenganithandayo ingoma ukuze masihambile emhlabeni niyiculo lengoma niyikhumbuze ukuthi ingoma icula kadidi sizothini kuwe uma ukuthi 23 umva kwezinye nje ulandele sebehlabeleleni abathanda ukuphila emhlabeni kaJesu usuyagida amaqhawe kaThixo ayayikhethela usuyagida alikwazi ibandla ngoba banyaxolisa usukele kodwa mina ngiyabona ukuthi ngekuhlala kweqotsolo ngivangeli abanye manje ukuthi ngiyeke manje ngizongcibilekile into zabantu lapha ngaphandle ezinye ziyexpaye ngabona incwadi ebefanele ngiyifunde uyifunda ngendaba ekhuluma ngesabatha udini isabatha kwenziwani ngesabatha uNkulunkulu usibusisile emanazareni sinamawoma emzini yobaba yabona manje isikhoqane sesabatha kavele semsika sibanda manje ngathi wena siphuma ku-defreeze kanti busibeke nje osibeke ebhodweni ntambama uzofisa ukufudumeza ithi le ncwadi yomthetho waseNazaretha ithi ukudla okuphekelwe isabatha afudunyezwa kushiwa kunjalo noma seledlule isabatha wena lokho uzofaka kuwoma uthina isabatha linengilozi yalo ingilozi yesabatha ivuma ukugibela emthini lesabatha ingilozi yesabatha ivuma ukuthi uhambudla nje kwamba ungcwaba ngisho ngesabatha wena uyangcwaba uma ngabe hamba umuntu ongcwaba ngesabatha manje kwakhona iNazaretha ufika bosho lo muntu ngale kwezayo ushibhile ukuthi ungayi onoma lo muntu aboshwe uzoboshwa ngabe uwedwa uhambe wangwa umuntu ngesabatha even uKristu uqobo akazange angcwatshwe ngesabatha walinda ladlula isabatha wasevuka kwabafile wavuka ngosuku lokuqala esontweni wahlonipha isabatha wavuka ngosuku lwesithathu manje kwenze njani wena wahamba emcimbi ngesabatha wazwa umdlalo umshumayeli omushumayeli ebambezela inkonzo eyakwazi ukuthi inkonzo ivale umzondela ukuthi lapha kamfowenu kuyadliwa kudliwa ngesabatha uthaka ukuyodla ngesabatha ukuthi abantu abakazi bayinika isikhathi benzeni ihlehlo nakholwa leyankolo endala angazi ngechaza lithi inkolo yokungahahi khona into ekholwa wenenkinga yohaha ubona intuthu lishunqa lapha amakhola athi nobishisela amavoice akhe ungena khona amavoice nakhe kodwa-ke ndovela nje nkosami ozomnika ujeli wona uphekwanga unika umuntu ongelona iNazaretha nini unika ningeza lo jeli wahlangane nokudla okushisayo udla ukudla okushisayo ngesabatha bakuthi nakhuza bakuthatha ukudla bakufake kudefreeze ubande lapho wena uyaqhamuka ngoba vela bomndeni awusanibona leka isikhwama somNazaretha ususijela lapha usukodla ukuyisabatha kodwa
kavele besazi ukuthi uyeza mfowethu sikho sikuphakela ukudla sakumele ayi alikho ibhodo bekuphakela wona kuphaka umlona lo leshisayo base befaka ifliza ngoba benzela wena unenkinga wena utakwazi ibamba ihliziyo yakho uyiqhenye kumNazareth ukuna ngeNazareth ekwamnandi kwayiNazareth bafowethu wawazi isikwaqane sigcina sidliwe eParliament uqala ukuthi isikwaqane kuthiwa uphuwa nomntwana eParliament nemhlangano khona sibambulani sonke follow the queue uphanga isikwaqane isitambu sekuthiwa ngiyitalapense manje isitambu esingenabhontshisi igama laso yitalapense besithala nje mayonnaise uzositha mntokothi uzulwalibheke phezulu udla isitambu yitalapense Ningithentelele amen. Kodwa inkinga bengikuthumela ekhaya ukuthi ngizolungisa. Hayi ngoba ngalungile. Ngizonikhokhela. Ukuthi ungafika eJuly igijime kuqala ingilozi yakho. Khona uzobona lelo bhathi bamushumayo. Uzothendela ke igijime kuqala ingilozi yakhe iyonyaziwe. Ithi baba isingibulela indlala. Lutunyazi kena ulambele mntanami ithi kiloze uyindawo lami ababolo ngibeka kuyena akanginike ukudla itanginika linda itanginika izolo itanginika ungawathanda abanye abantu akanginike ukudla kwasezulwini balo ukudla baba kuyababa ngidleki lo anginika khona mina ngidla ukudla ongababa Mama lethatha lozo sethanga umuntu nje ozokhamanya ngathi agezile akuyazi wena awusongwe umzondo nge yakulungisa aqonde ngichapha ingakala nezifo nilungise bezinhle ifanele nonyaka kodwa inkinga enkulu lungisa kuqala uyihlele athi amaKristu mehlabelela adawe ihlole emzalwane ukuthi uhamba kanjani singafika izinto zakho zokuhamba emhlabeni ngiphethe inkonzo yendlu eNazareth ayinawo amen ngoba nje ngithinta lento uNkulunkulu uvula leli page akazovulela uvula leli page baba umshumane nebandla bengengale ukungalele leli sonke edlule bengale kwaleli gquma ngale efuna utala ngafika ngazibona nginecala ngabona umbuso wezulu ngifanele nala futhi ngiyalibona leli cala ukuthi angikwazi ezulwini bunje angikwazi ngoba ngilahla umsebenzi kaNkulunkulu awulahleki umshumayeli ulahleka kimi ngoba mina kanginakile makho ngiyaphoqa ukuthi uNkulunkulu angabele ukuthi anginike isikhathi ukuthi nginake wamushumayeli into ezongivalela nginayo ezulwini cwabe angazi ngiqoqe izingane zala eMaritzburg angaze ngizwe umshobana ngiqoqa zonke izingane engakathombi ezabafana nezamantombazana ngicela iNkosini yamaNazareth ufwe nabafana ababhalayo abazobhala amagama ezingane zibusiswe izingane zamaNazareth amen angaze ngikusho akubone kumbuso wezulu umfanele ingane umfana yale Nazareth yala ekhaya Nazareth iqeda amashumi amathathu ensuku nezinsuku ezintathu bese yabusiswa ingane intombazane iqeda amashumi ayisithupha ensuku nezinsuku ezisithupha bese yabusiswa ukuze le ngane ibe nendozi yayo
Manje kholwa mina kholwa wena mzalo wengane kodwa ephela kosuku lengane edonsa yesontweni ayinangilosi iyahamba nje ayinasihlangu ayikadekile emadimonini izothi ngathi dlwe nje isibone la umhlaba uvuma ayinangilosi ayihlukanisile unina akayihlukanselanga loyise ngisazokwenza inyanga engiyibonise ngibona September usuku kuphele ngalapha ngoba lapha ebuhleni khona abenza umsebenzi ojulile ukubusisa ingane into ejule kakhulu ushibhile ukubhabhadisa umuntu omdala unengane ngoba ungaphilile emoyeni awuvuma umthetho uyobusisa ingane mona enzondo awuvuma umthetho ukuthi uyobusisa abantwana ngoba le ngane ozoyibusisa uzoyithela ngalokhu ufo kuwe ngizohlaba umkhosi zikoqwe ngingane mina neneqhenya empilweni yami nginamathitha amabili nginele ukubusiswa ngibusiswe ePhakameni iChurch of Nazareth inkonzo phela isuka lapho eNazareth iNazareth Baptist Church ifike nomkwena kuhlukaniswa inyanga yezulu isiregister ibandla ePitoli lafika igama leNazareth Baptist Church lafa nomkwena ePhakameni besibizwa the Church of Nazareth bayazi abantu bezingane manje ishuthe abazali ngiyothumela nokuhlaba umkhosi njengamanga la eMaritzburg inyama ngaviduma kodwa iqiniso kaduma nibize zonke ingane yofika abafana la bephethe amathikithi bayigaye kuyisonto bagaye zigcwalele thempeleni ingane ngiyibusise futhi ngendlela engiyibona zeningi ngayo ngeke ngikwazi uma ngekho ngeke ngikwazi yabona lezela ngashonela ngalezi ngane bakuthiwa ngiyibusise lezi ngane lezi ngane lapho ukuthi ngelanga ngihlale nazo ngiyinike nje inkolo ngibuza ingoma yenu wengane ukuthi unamba bani ingoma yenu esabelelweni zohluleka yini abantwana bakuleli bandla banengoma yabo ayicula noma edlala 224 ithi mina ngingumntwana ukhona endlini amen ngoba funa lezi ngane uyinike isitambu ezinyamazinyo kayina zifana nami ngiyabona namazinyo uphophu lezi ngane uyiqale ngephalishi zidla iphalishi inqwanqa bese uyiphakela isitambu nenkobe anqondile inkobe nesitambu nenqwanqa ngiqonda lezi ngane akwazi uyifunza kakhulu uNkulunkulu azadlutho ngoNkulunkulu kodwa lezi ngane mawugula kufika zona zizohaqa zithandazela zikhuluma ulimi lwesezulu ngoba zingilozi lezi uyasinda yiko phela imambo mayibhokile ngakini ishaya abantu baka umuntu omdala imambo yamshaya bizingane lezi engakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi zofetosha abantu nasa nayibona zizoyishaya izovanya kodwa thina sibadala noma ishaka isibhamu ayivumi ukufa iqonda kuwe ugcina nobaleka ushiya ishuthi emakhola yalibona usizi ngilanga awuvalele ezulwini ukuthi ubulele ngilanga uyavalele ezulwini uvaleta unake umsebenzi kahle lezi ngane zamthanda ushembe zizala ngamaNazareth kodwa phela bosukwazi busisiwe
lezingane ku-23 wenkazi othola ukuthi zinalo ibhuku ngathi ingane iqala eshumini ayikho ingane engenalo ishumi kodwa uzothola ingane iyakweleta ikweleta umphefumulo wayo wesefungo iyothi uma ithi 18 ikhula ingene ekuthombeni ibandala bese isukuma isho yona la ekuthempeleni nekhethi inkosi yasebuhleni isithatha inkolo yayo hayi inkolo kamawayo yayo yokuthi ithathe isifungo namhlanje sayo sethuna yawuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami hayi zakho zami noma nakho mina waluhlela kaJehova uyena masibani ihlase kaJehova koze kusekupheleni kwezinsuku zethu ka yoze kusekupheleni kwezinsuku zami uzikhombe wena nengane yakho mama isukuma ima isikhulile isikwazi ukufanisa ithatha inkolo yayo ihambe yokhalisa ingene ebuhleni emanzini yobhabhadiswa alibangunya amen makala mningi ngakhuluma kodwa isikhathana sami sincane ngibonga ukufika la ekhaya ngibonga nanokuthi umshumalo wenu animenzanga waba inhlekisa yangelo makhosi wakhe umshumalo wasukuma wakhuluma ilungu wathi injini edume egcekeni akazazi ukudla okudla egcekeni akakwazi amanzi aphuzwa egcekeni akawazi ngathi manya phethe ngempela umkhizi phethe abantu abaphilayo ukubasha umothi angazi iyikwelete nazo ngizokwenze njani kanti lo nkosikazi bangena angazi nothando drebani asabelephi andodumala ukhomba umshumalo wakho wamthandi nonkosikazi wakhe ubungamthandi sikhule kuleli bandla eyimandodeni ayayishithi izinto somuntu sikhule kuleli bandla umkamshumayeli engatshotshiwe ahlale kanye nomkhokheli balinganisane ngoba kuthiwa umakoti omshumayeli ugala umshumayeli umuntu kaNkulunkulu umkhokheli mbili eyedwa umshumayeli mbili eyedwa umvangeli mbili eyedwa umfundisi mbili eyedwa ngoba usufika ukufa usubhajiwe ngale kwelizayo uyayekwa umkhize lo odla iphalishi uthatha umkhize ongalidli iphalishi odla umoya ingcwele afika abuzwe ngale kwelizayo mkhize yebo uyamazi unkosana esathi nathi la tempeleni uzothola ezulwini uhlezi inyama lo mkhize omusha awufakwe uNkulunkulu esimkhonzayo usezulwini uvuma wena asikhuluma isingisi uvuma wena ngale umkhize ewuthenga nene wethu kodwa unayo inhlanhla yokuhamba afike ezulwini uma kukhona osegaqele ezulwini oyilunga lalapha enhlanhleni afika mvume noma afika mphile memphikile ngeke sangene ebusweni bangcwele uzodwa nanga umkhize uthi umkhize akakwazi uthi umkhize akwazihlala ya 23 kuzebusi uthi umkhize ufika ngoba ulethi imali esitomnikela kuphela uthi umkhize awukazi uguqe phambi kwakhe unikele uvuma isono awuwazi athi umkhize kangimazi uphelile ngayo ngale kwenza ulolahlwa kodwa umkhize de usithi umkhize inkobe bese azedle impotho awulethe sidle hayi maNazaretha hayi uNkulunkulu akasize sengcina ukukhuluma ayikho into ebaluleke njenganokubuza amen ubuze yini adala umkhize tumshumayeli yini adala uma ngobese abe umkhokheli
ubuze izinto hayi ungamemezi uye nje kombona dakaza nje yini adala ngesabatha aqoke embele imhlophe ubani washo njalo yini edala bathiwa ngesabatha asibhince yini adala ngesabatha asibe bahle kwakusho bani esholani ukuze nje lokuthola konke ngoba alwakunyazi amen ithento ngala nebosiswini neminyaka emingaki inisuke ingaki 66 le yakho inisuke ingaki umfana nje ubuswa unisuke ingaki 33 manje uyabona licala lethu nawe nami kodwa hamba phambili kwani imina afulani nangibe semndoleni ohamba phambili bani imina ngoba angaze ngisho lento kodwa ngibuka ubuhle yabona lezingane azikho emadayisini yabona lezingane azikho espiningini angabe ispiningi sadlalwa ngingane yabona lezingane azikho kule nkundla ahead and tailor ezake zinganathi ngiziphi sisuka lapho sizalele lapho kodwa bazali bethu basigada nithi ikholwa ukuthi makukhala iswebhu phansi lo ngishaya angishayi kameni ngishaya phansi kuthi njengokwamudla ngebuhleni ukhanda isono njengofika ebuhleni uthatha umthwalo uyifake edokotweni wahamba ukhuluma indaba ongazazi ukhanda isono lo ufika ebuhleni wena ungayi emthandazweni ungayi emgidini noma ungagidi iya emgidini uyoshayela abagidayo bese ulalela ozofika ezobusisa akafike hayi ingedala bafoni ufuna sikhulume nento nje sobala lokusiyinambulula ukuthi abona bawubhala u-a uthi ndingilisa twini ufuna sithathe lo zobusisa ntambama uma efika akafiki athi lithi venkosi inkosi ibusise abakade begida uyafika nawe dishaya ihlombe izandla zibovu katshaya isigubhu ukhwezelela laba abagidayo ifoto lasezulwini ikhamera lasezulwini iyakushuta nawe ubale kulaba kade begida ngoba ujulukile washaya kade besina besinela usimakade nawe usina lofika ngentambama ezonibusisa ufika athi lithi benkosi inkosi inibusise bese lithi amen sukana bonke laba abathi bashaya wehle nabo uyungene nabo ebuthempeleni ufike uthandaze ubuzuzuzeni isibusiso amen mama usesigcaweni waphuma esigcaweni wayela edodweni wahamba ukhuluma usilahlile silahle ubani uwe ushengwenze njani umnikile wafika sekuzandla zakho iminwe ayivuma ukubamba uyinkinga umuntu oneminwe engabambi ugodo nje uphembethu noma ubekani akakwazi ukubamba lo muntu inhliziyo yakhe ayimukeli lutho ushembe sibeka isibusiso izandla ehleke ukufumbatha isibusiso ngoba inhliziyo engavumi Kosi ibusise awuzwa amen uyasuka lapho awusayi ngothandaza isibusiso esiyinkinga esinobandlululo lapha ekhaya esinenkinga esibusiso esingafanele ibusiso zonke esikathwalovu isibusiso esikathwalovu kusodwa qedwe bese kuyokhipha isibusiso lithi lenkosi inkosi ibusise abanjani abavukile bakumkhize lithi lenkosi inkosi ibusise abanjani abavukile ususele ngoba unqotho umthongo imthendo yokusi ibambile isifiko sokuthi awuzange usizwe ulwalile nje noma uphaphama phakathi kobusuku mkhonze wena uphaphama manga ube nentsanda yokulani waphaphama lithi lenkosi
inkosi ibuse abavukile siwe phansi ulalile. Akuyazi ngikuba ngento oyiphilayo. Ngikuba ngalento ngiyiphilayo. Mawuzazi ukuthi nenhlanhla futhi yokuthanda ukubaza isilevu siyeke kulezi zinsuku. Yasha umhla ka7, umhla ka1, umhla ka8, umhla ka kodwa ubalekile umhla ka1. Uyasha umhla ka1 umuhle uphuphuzela uboya ebusweni kuwe. Uzunkulunkulu awazi namathela kuwe. uNkulunkulu akanamatele nyengelezi. Yabona lesipho esigaxa isa ngangithenga ngisasebenza ngangaholi imali enkulu angitohoza nje angithenga igeshi. Igeshi inkulu ingapha. Uyibamba ngezandla ezimbili, ayibambe isandla esisodwa. Iyaphuluma iphethe isandla esisodwa. Nokukholwa kanjalo kufanele gesha. Ngoba ukukholwa uzobamba isandla esisodwa kuyawa. Kuwisho ukuthi uphatha ukhiye wemoto edulayo wafika ukubamba isipho. Uwisho ukuthi ube nenhliziyo ekakhala wabona umakoti womuntu emuhle wasala wakho wambona emumbi. Siwile lento yokukholwa. Yabona iqanda aliveli imnandi kwabadlali nami ngiyalisha. Kodwa inkinga yeqanda enye. Manje laphulwa laphathazeka phansi noma ungafisi ukukhoda ngestraw awukwazi ukukhoda nje. Nokukholwa kanjalo bafundi. Kodwa lekholwa right kodwa asale endleleni. Abantu endlela kasizayo. Lonke seyedwa lapha omkhili bededemuka beshona lephezulu bekhonza unyazi useselele useyisola omunye sephatha ejele ufuna ama-shortcut. Bathi abelungu mawugcwala ama-shortcut kuthi kuthiwa inkulumo yakhona bathi easy come easy go. Uyabona uma ngemoto eyigisi kavele wayitshontsha nabo abanofuna bazibalithathe kuwe awukwazi ijulule luyithenge. Khona uzodama ithathe. Lokho kwenza komunye nakona kunjani bazokwenza. Hayi, kwaNazaretha ngifuna ukubambezela nani elanga selibalela. Lento zenefrizile. Uzogcina ungasayikho ngeteaspoon usuyiphuza, awayiphuza. Bengawazi ukuthi ngeteaspoon nani befushoza manje bibizo ngubani. Beza inhleke. Alungu uhlala enkondlweni ukhala kuzophuma inkonzo. Kodwa usizile encane kangaka. Engabushelile ukonesele kodonakho. Kutokhela inje ngihlezi yonyoda. Ayina umphethe ngilala phansi. Angishusha isponji. Awuna nje ngokulala. Ngilala ngengubo yomfulufulu. Kodwa ushebu uNkulunkulu. Amen. Usenjani? Usenjani? Angikumbuzi. Mina manazo kaniphelela inkonzo. Ukulwa ngakaka. Intabangela abantu bakaNkulunkulu. Inkonzo nje mina ngiphelele. Noma ngaqale phansi manje. Noma ngihambe nje nayo kuze kushonelanga kuse. Akunankinga ngeke ngibhore. Noma kushonelanga ngizodela nathi. Sidlula nathi ngithi umkhize akakhipha igubhu ayibekela esigidi. Besithi amen. Ibozo ukupelitawo tatluku ngokubaba kwa. Bese sithi collectani imali nami niyothenga impuphu kubonde iphalish sifuze iphalish. Ngase kuseni engekho ogulayo. Khona inkonzo yamadolo ogubhu ukhuluma noNkulunkulu. Khona inkonzo yenyawo ophophula isebenza inyawo zakho. Mama wemgidina ngathi baphelela abantu ufakazi wami zinyawo. Kodwa ungakwazi ukuhambela endlini yokuthandaza, uhambela endlini yokudansa. Wambuza ugcine nini esontweni? Akakwazi. Ngeyilanga uthi ungenela emhleni. Nani khona, nami ngangikhona. Longenela guqa, lothandaza. Luthe sukuma luma, walithawo oManazaretha anisizeni. Akangihleke, khathi zobaleka lo yamemzana.
uqithi sincegela lapha emuva ahleka manazana umuntu ozonda uvuma ukuhleka kodwa ahleka kodwa nkonsi netempeleni lathi uThixo ngiyabonga inkosi ibusise lo bemlapha akathokozi manihleka senimxoshile balekile wathi inkonzo yesabatha lasemini soyibhatela ngumfundisi ucwele wawungekho kusondlala ebuhleni umunga osokuthi umshayile uthandazile ukholiwe ubengcwele omuntu ozokuhleka nje ngoba ojabula ngamanye ahleli azangifikanda ya ibambe ngakho abahleli bazingana koze kusukuka wabantwana koze busenikuzwile yomthethelela bangikhulumeka 1 2 6 ungangi lebazi kase wena sikasa
asithandayo